Sicela ukubuza wonke amaqembu epolitiki abambe iqhaza emngcwabeni. Yini eniyifezile futhi benicabangani ngokubamba iqhaza? Ecosystem. Njengezisulu zalolu dlame nibuyise inzondo, intukuthelo kuthina. Nahlukanisa abamnyama ezweni. Sahlukana singamaZulu. Okwenziwa nguButhelezi ephila kwenzeka ekufeni kwakhe. Kuyadabukisa lokhu. Siyazi ukuthi i-ANC yanquma ukungambophi. Akukho esingakwenza manje. Umbuzo uthi, bekungenziwa ngani umngcwabo womndeni? Lapho umndeni wakwaButhelezi, njengomndeni bavalelise kahle ngendlela ehloniphekile. Hhayi ukusikhumbuza ukuthi sasiphethe izibhamu, imimese, izembe kungcwatshwa. Silindele ukuhlaselwa okungenzeka sisangcwaba. Nginesiqiniseko sokuthi ngisho umndeni wakwaButhelezi ubungabonga ukungcwatshwa kwangasese. Ukuvikela umndeni nezizukulwane zabo. Hhayi lento yokwenza umngcwabo iplatform yepolitiki. Sinxusa ukuthi uhulumeni axolise kusizwe. Nawo wonke amaqembu ezombusazwe ukuba enze okufanayo. Umndeni wakwaButhelezi. Njengoba nje uzovikela okwakho. Sinesibopho esifanayo sokuvikela okwethu. Sikweleta amaqhawe ethu ukuvikela iqiniso labo. Ukusiza izizukulwane ezilandelayo ukuhlukanisa iqiniso emangeni. Asilwi, asifuni ukuphoxa siyanazisa ukuthi nathi sisukaphi simephi. Niqine idolo ni umndeni Boshenge. Konke lokhu bekungadingekile. We-ANC namaqembu epolitiki bekukhona indlela engcono yokuphatha lelu hlelo. Xolisani ezweni, laba abahlukumezekile ngalesi sinqumo senu. Ngiyazi ukuthi iningi liyakubona lokhu. Asiqhubekele phambili nokulungisa izwe. uThandilana.